Ezamba phambili indaba namuhla ucela ukuthi bafuna uthula ababulale owe-EFF. I-NFP ikhala ngokubulawa kwabezepolitiki kanti i-IEC ithulise emqoka ukhetho olukhululekile. Lezi indaba ze-1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kwaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. Ngqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icela ukuthi benza konke okusemandleni ukuthungatha abasola abadubule babulala loyo obefolosela iqembu le-EFF kwesobukhansela ku-20 ngaphansi komasipala uMsunduzi KwaZulu-Natal. Undosi kusho lokhu ngesikhathi efika ekhaya likaSifiso Shangase ehlangabezana nobuholi bemboni yamatekisi besifunda uMgungundlovu nabo bebezobhonga emswane njengoba bethi bebesebenzisana naye ematekisini. Ungqongqoshe ucele ulusukumele phezulu udaba lokubulawa kwabantu oluncikene nezombusazwe ikakhulu njengoba kubheka okhethweni okugqame kakhulu kwelikaMthaniya. Namuhla ekseni uhambele uMgungundlovu emndenini kalowo obegaqela isikhundla sobukhansela ngaphansi kwe-EFF ku-20 eMsunduzi uThulani Shangase. Uhambo lukaNdosi luqale estation samaphoyisa ePlesslaya lapho ebeningunyazana khona namaphoyisa wabe esedlulela endaweni yesigameke eDambula eHewudi okuyilapho umufi edutshulelwe khona. Sihambile sayobona la ephangalelele khona uThulani safike sathola ukuthi indawo enendawo la kusetshenziswa khona utshwala but ngebhadi akuyona indawo esemthethweni ekwesinye sezimo ekufanele sonke sohulumeni sibambisana ukusibheka ngoba utshwala buyaqhubeka nokufaka ingcindezi yokwandisa icrime. Kanti umndeni kamufi uthi ulahlekelwe kakhulu. Esikutholayo thina njengomndeni ukuthi wayephuma emhlanganweni ukuthi ke endaweni yokucima ukoma le ebalulwa umphathiswa wayezohlangana nabanye abantu kuyona ngebhadika kazange sakwazi ukuthi kube khona umhlangano oqhubekayo ekwaholela ukuthi umphefumulo wakhe uhambe ngalendlela ohambe ngayo sibe singazi ukuthi kwenzakalani le yadala ukuthi aze afinyelele la ekuthiwa khona ke umphefumulo wakhe yaphangalala ngalendlela ebuhlungu ahambe ngayo. Abemboni yamatekisi njengoba umufi ubesebenza kuyo lemboni bathi abakholwa ukuthi ukubulawa kwakhe kuthinta abamatekisi. iKZN yonke lo origin esikona seMgungundlovu origin ohamba phambili na wonke ekutheni akwenzeke izinto ezingasile so angingabazi ukuthi ngeke ahambe ngesandla sabantu bamatekisi kodwa ngenze ubuhambe ngesandla esingesazi ukuthi siqhamuke kodwa ngokwamatekisi cha njengobona abafethu bonke bela ingoba zokhala ekutheni banjelwe isocial labo ekade benza umsebenzi emgaqweni. Amaphoyisa asenxuswe noma ngubani ongawasiza ngolwazi ngabenzi bokubi ukuba axhumane namaphoyisa aseduzane. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika u-Ayanda Dube kwaCaluze Mgungundlovu. Unobhala jikelele weqembu le-National Freedom Party NFP Khanana Mdletshe uthi bakhathazekile ngokwanda kwezehlakalo zokubulawa kwalabo abasuke bephakanyisela ukuba ke bamele amaqembu abo okhethweni okudlange kakhulu KwaZulu-Natal. Umsindazo usho kanjena kulandela ukubulawa kwabezomeli i-ANC njengekhansela kwa-101 eThekwini odutshulweni kwabo bebuya kokhankasa kanti ngesonto kudutshulwa kwabulawa ilungu le-EFF eMgungundlovu. Yize selidumile eMantsompeni ngokhetho lohulumeni basekhaya oluzoba ngomhla ka-1 kuNovemba, amaqembu ezombusazwe ayaqhubeka nemikhankaso yawo yokunxenxa ivoti nokwenza izethembiso zokuletha intuthuko engcono emphakathini. Ekhuluma kade behambele eMadlala Village eLamontville kanye nasehostela eCliplands eMlazi, unobhala jikelele we-NFP uKhanani Mdletshe uveza ukuthi ziyabakhathaza isigameko zokudutshula kubulawe kwalabo abaphakanyiswa ekutheni bamele amaqembu kwazobukhansela. KwaZulu-Natal vele inomlando ongemuhle masekuziwa ngalezi zikhathi zokhetho lapho thola ukuthi khona kuhlaselwa sopolitiki ngakho kuyasikhathaza lokhu njengeqembu. Sinethemba ukuthi abezokuphepha bazoqinisekisa ukuthi lezi zihlakalo esezenzekile ezokugcina ngoba uma kungenzeki lokho msazi kusho ukuthi kungenzeka sibe nokhetho olungakhululekile. Kuyosikhathaza njengeqembu uma kuukuthi kuze kushaya umhla ka-1 kuNovemba zilokhu iqhubekile izehlakalo zokubulawa kwabantu ngoba kuzobe kusho ukuthi baningi abantu abamakhandidate kumanje bazohlala ngokwesaba. Umdletshe uthi njenge-NFP bazimisele ukusebenzisana nabantu abavela emazweni angaphandle inqobo nje uma bezoza namakhono angekho kuleli futhi bekulelizwe ngemvumo. Inkinga ebakhona yabantu abavela emazweni angaphandle ethola ukuthi abafane ngabala idalwa yikho ukuthi kunenkohlakalo into esophikisana nayo ke thina njenge-NFP ngoba sifuna thina ukuthi umuntu ovela ezweni elingaphandle uma ela kube ngolanga okusemthethweni futhi kube umuntu olapha ngoba ezokwenza umsebenzi othile hayi ukuthi umuntu nje ozoba nesaluni ngoba ukwazi ukusuka ezweni lakho uzoba nesaluni leSouth Africa ufuna ukuzela ngoba uneskill lesesingenaso. Ngotaba Khosibisi wezindaba ze-1 KZN TV ngibika ngiseThekwini.
Umphathi wekhomishani yokhetho ezimele i-IEC ngaphansi kwesifunda iKingcetshwa iNyakatho KwaZulu-Natal uJule Dlamini uthi kusemqoka ukuthi wonke amaqembu angenele ukhetho asayindeke isivumelwano sokuziphatha ukuze ukhetho lohulumeni wasekhaya kulindele ukuba lube mhlalulunye kulwezi lube ngolukhululekile nolungenazihibe. uMalandelo bekhuluma kanjena neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka kumcimbi okuzibophezela kwabamela amaqembu ahlukene ezepolitiki ukuthi bazoziphatha kahle okhethweni nokumcimbi obusenkundleni ezemidlalo uMhlathuze Sport Complex eRichards Bay. Ikhomishani ezimele ngamele ukhetho i-IEC ngaphansi kwesifunda iKingcetshwa ngokubambisana nomnyango wezokuphepha kanye nokuxhumanisa umphakathi bahlangane ukuzokwethula ngokusemthethweni ikomiti elihlanganisa amaqembu amaningi ahlukene nokuyilona ke lekhomishani yakwa-IEC ezosebenzisana nalo ukuqinisekisa ukuthi uma kuba khona izingqinamba abahlangabezana nazo kube yilo ke liqhamuka nezisombululo. Akugcinike lapho laba bamele amaqembu ahlukene bazongenela ukhetho nabo ke bazibophezela ukuthi ke ukhetho lungokukhululekile angeke kube khona ukungabekezelani kwabamaqembu. Amaqembu azozibophezela ukuthi azoziphatha kahle ngokhetho awaze ukuba asizi kuba nazo indawo esizibiza njengokuthi ama-no-go areas in the district kuzosetshenziswana ngokubambisana ngokwenkululeko ngaphandle koncindezi kunoma ubani omunye. Sifisa ukuthi izinkinga esibhekana nazo siqale siyixazulule kuqala before size si-involve amaphoyisa. Amaqembu ezepolitiki angenele ukhetho kanye nalabo abangenele ngokuzimela basibophezele ukuthi bazosebenzisana ngokuthula. Sizozibophezela nathi ukuthi sifuna ukuthi sibe sokhethweni olukhululekile olungenazihibe sibophezele futhi nasekuthuleni nasekubambisaneni nawo wonke amanye amaqembu. I-ANC iyafuna kube nokhetho olunokuthula noluphumelele noluhle nolukhululekile yilokho nje i-ANC ethi ayizokuqinisekisa. Umoya lo okhona emaqenjini ezepolitiki abulalana ngisho nokubulalana kodwa ke lokho akusizi umuntu okuya phambili lokubekezelelana sikhetha abaholi abanoNkulunkulu okuba noma bakhethiwe bangeke bazicebise ngemali yesizwe sase-South Africa. Siyafisa ukuthi nalolu khetho kube ngolukhululekile singaboni kwenzeka okunye. Indlela esisebenzisana ngayo kulezi insuku ise right. Siyafisa ukuthi sihambe ngayo size sifike okhethweni. Asinayo inkinga yethu all nokusebenzisana namanye amaqembu. Futhi we praying a lot ukuthi kungabi nokuhlaselana noma nokubukana kabi uma sesisebenzisana khona lapha efieldini. Sizofusha ukhetho olukhululekile nolunokuthula sinxusa nabantu nje ukuthi abayeke futhi ukushaya amapost noma ngabe awayiphi iphathi thina silwa nento eyodwa lapha sifisa intuthuko. We're here to sign the code of conduct. Our party stands for Christian values and we're here to make a difference. So let's stand up, let's stand strong, let's stand together to a better future. Every vote matters. I-IEC bekulindeleke ukuthi ke yethule nayo umbiko wayo ukuthi ke sikulungele kangakanani ukusingatha ukhetho. Kanjalo ke nezokuphepha nazo bekulindele kwazethula umbiko wazo ukuthi bazokwenza kanjani ukuqinisekisa ukuthi ezokuphepha zikhona nanokuthi abantu bavikelekile ngosuku lokhetho. Lezi ke izindaba ze-1 KZN TV mina nginguSamkethiswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Owesifazane osemusha waselokishini laseMlazi eThekwini uthi asikho isidingo sokuthembela kakhulu kwiminikelo ngaso sonke isikhathi njengoba kukuningi abantu abangakwenza ukuze bakwazi ukuxosha ikati eziko. Usulungile Ntaka uthi ngemuva kokubona ubuningi bezindawo ezilahla udodi ngokungekho emthethweni kuleli lokishi yena kanye namanye kamalungu omphakathi baye bathatha isinqumo sokukhuculela lezi zindawo baziguqulela izingadi zokutshala ukudla. uNtaka usho kanjena ngesikhathi ke ekhuluma neziko lezindaba ebelihambele kule ndawo njengoba inyanga kaMfumfu ibuye yaziwe njengenyanga ekhuthaza ukuvikelekwa kokudla. Ngemumva kokubona ukwanda kokulahlwa kwemfucuza ezindaweni ezingafanele, amalungu omphakathi aselokishini uMlazi esigcemeni sakwa-BB athatha isinqumo sokukhuculula lezi zindawo basebenzisele ukutshala ukudla okunempilo. Usilungile Ntaka ovele ekhaya engathathi intweni uthi njengoba bephila ngesibonelelo sikahulumeni uthatha isinqumo sokungalindi ukukhangezwa kepha ke asebenzise lokho nakho ukuzithuthukisa. Uthina njengoba sihlala sonke sifamily akekho osebenzayo. Mina ngisebenzisa ukuthi siphile ngegrant kodwa ke okwamanje sifocusela ku Save Life cause
nami yona ndlela engikwazi ukuthi ngikwazi ukureleaseka emphefumulweni ukuze ngabe konke engicabanga eningi njengoba ngingasebenzi. Sifuna abantu babone ukuthi kuyaphileka ngokuthi utshale ngezandla zakho ungalindi ukuthi uzozube nemali ukuze ukwazi ukuphila. Laba ongabesifazane abasha nasebekhulile kanye nezinsizwa bazibiza nge-Save a Life Foundation kanti ke basemkhankasweni wokukhuculula amalokishi adume ngokungcola. Usibahle Ntuli onebhizinisi bude buduze nalapho bekulahlwa khona imfucuza uthi ke lesisenzo siliphazamise kakhulu ibhizinisi lakhe kwaziseke ube selahlekelwa nangamakhasimende. Ukufika kwabo bebezosikilinela lapha kukwazi ukusisiza kakhulu ngoba nala esesitayisa khona inyama besinokufika lo inspector njalo ukuzocheck ukuthi abantu bakhala ngeimpukane endaweni engathi thina silahla lo doti kanti no abantu basemphakathini. So ukusiklela kwabo kusizileke thina kakhulu ngoba manje asisenazo inkinga. Inyanga kaMfumfu yaziwa njenge-Food Security Month nokulapho kugqugquzelwa khona umphakathi ukuba uzijwayeze ukudla okungenziwe ngamakhemikhali kanti futhi ke kusuke kungena nesikhathi sokutshala. Usibusiso Dumisa we-Environment uthi ke kubalulekile ukugcina imvelo ihlanzekile njengoba ke lokho kulekelela umhlaba. Uma ngabe thina imvelo singayivikeli njengoba atubona nje ensukwini izulu belikhuphukile lilaphana ku35 namhlanje lishintshile yini nayo isimo sokushintsha kwezulu lento abayibiza ngeclimate change. So ukuvikela loyo nto indawo esihlala kuzona kubaleke kakhulu ukuthi siyiclean ngoba kunalento kunegas abayibiza igas machine abayibiza ngemethane. Lo gas le abantu abanalo ulwazi lwayo ukuthi idala iproblem engakanani kwi-ozone layer. Imethane ine-gas eyingozi kakhulu ngoba makulimala ku-ozone layer kune-problem yokuthi ukuguquka isimo sezulu nje ubusibona siguquka. Ezindabeni ze-KZN-TV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo R14.52 kuyidola laseMelika bengu R20.03 kupondo waseBrithani libengu R16.89 kwi-euro yase-Europe. Kanti intengo yegolide yona ime $1,776.15 ounce kuthi intengo yayo ngahluziwe yona ibengu $85.08 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu loSuthu Mabheshankone kaNkotheni inyokane kuhlazana umabona bulawa uBenny McCarthy uthi ukholelwe ekutheni uNkulunkulu bengakubo ngesikhathi begoqisa iTS Galaxy ngegoli elodwa eqandeni kumdlalo weligi yeDStv Premiership izolo. uMcCarthy uthi iqembu lakhe kalidlalanga neze kahle kulomdlalo futhi ukholwa ukuthi kube inhlanhla nje ukuthi bawunqobe lo mdlalo kwazise bebebuya ke kumdlalo omkhulu weCAF Champions League. Igoli lenyokane kuhlazana livalelwe phakathi nethini nguluvu yomemela ngesiwombese sibili. uMcCarthy uthi ngisho kubeka abadlale ngokulingana kulomdlalo bekuzomthokozisa lokho njengoba ethi impela bebengekho kulomdlalo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindele kosukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amampondo ayisabu kuyahlelo kwamzimba umntwana nethimba leindaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.